Sizoshintsha imithetho, sizoyishintsha webakwethu. Umthetho, imithetho, kukhona isizinza somthetho okuyiwona ephethe yonke eminye imithetho, ibizwa ngokuthiwa uma ugwetshwa nje ugwetshwa ngomthetho obizwa ngokuthi oyimithetho yase-South Africa, Roman Dutch Law. Roman Dutch Law. Sibuswa ngomthetho wamaRoma namaDashi. Asikaze sibe ngamaDashi thina noma amaRoma, kodwa sibuswa ngomthetho. Fanele sibuswe ngomthetho